Alright mbukelo Zwide production ngikubingelele kuphi naphi lo sibukela khona nguzwide wasehluhlumu umsuku lemantsha amnqobo wazo kade sebende basaba abaningi omntakanyana kamakoti ndukuza abashaza ababhevula njengenjwayelo uhlezi ngibona kunabantu abaningi abahlukahlukene ngiphethe insizwa ezimbili ke la namhlanje angazi noma insizwa noma oscrew qaleka right aphila mfowethu Ngiyaphila futhi njani? ngishapo mfowethu nguzwide wasehluhlumu mina ubani lo Uthabiso bafuna. Uthabiso Emzini ya Uthabiso Hlongwane. yeah Uma le emzini kodwa ngokuhlala ngile Clermont. phuma emzinto Yebo emzini. phuma emzinto no uphuma emzinto noma udabuka emzinto Dabuka khona njalo ngiphinde ngiphume khona futhi. bafami yaphila Bafokamba kanjani mfowethu? yazoke mfowethu ugrand Kuyaphileka mfowethu. Siyani. Usiphelo mfowethu. Igama lami nje ngusiphephile ngwahlongwana. Umfowethu lo insizwe sisalwa nawo le bhuti. Siqhamuka khona le South Coast esigodini sasemzinto. Ngaphansi kuthiwani manje lesisuthi sibuye sibe inkingi. Ekuthiwa isemzinto esigodini sakwambungulu kwaDumisa. oh yeah Yikho uyishaye ngakho nje nami ngisuka phansi ehluhluwe esigodini sasenuka mkhonto Ngaphansi kwenkosi uDuma. yeah bafowethu mfowethu sike sakhuluma singekho la wangivezela ukuthi khona umusic owenzayo ngathi mina hayi insizwa yenzani maskandi gqom kwenzakalani yiwuphi umculo owenzayo Shaya ama-genre ahlukene zalo. Shaya amapiano, step, afro. Yeah. Yabo ya. Ngilapho kodwa ngiyacula ke mina zalo. Hayi ukuthi mhlambe ngishaya ama-bass. Yeah. Ngiyacula siphinde si-DJ nalo mfethu yabo. oh yeah Siyaphusha. shuthi ngiphethe umculo ngiphethe uDJ ngala yeah so uvamise uku-DJ endaweni kanjani bafu bafo siyawadlalela ama-club kodwa but isikhathi esiningi since umuntu kade sayipromote ayengakaveli kahle besajwayele ukudlalela imishado yabo ama-bar indawo ezikanjalo mfethu indawo engenayo isiphithiphithi esiningi yabo indawo nje like yabo njengoba ngisho nje umshado ama-bar abo ama-club esingakabi baningi wona cause asikaveli yabo kodwa nje mfethu nathi siyafisa ugcine sifikile khona lapho yeah first ngicine nifikile ngicabanga ukuthi nawe bafu ngomculo wakho khona la office ukusabalala ukufike khona njengamanje umuntu ongakwazi uThabiso sehamba wafika phezulu ngalomculo Segudlile mfethu ngoba umculo ngiqale ngina 14 years. yeah Ngaqala ukubhala zalo ngarecorda mangikhumbula kahle ingoma ethi izinto zomphakathi sikhonkotha abathakathi. yeah Sifuna ukubamba lesithakathi. mm Ya ngasuka ngithe mangisuka ngiqeda umatric esiphakeme ngeze Clermont la ifike yaqala khona ya serious. yeah Ngarecorda ngathola negama leli uMabizela. Ngarecorda ngashaya isikhaftini ngisaphuma sasabalala. Ngisanda kusifaka nje kuma platforms sifake last week Friday. Siphumele futhi senza kahle kakhulu zalo ngiyabona abantu bayithokozela ingoma. yeah Yeah. so nabanye abafisa ukusithola basithola kanjani mhlawumbe Bizela amabizela ngemfethu isikhaftini noma ungavela uqale ngayo ithatha uma uyibheka o Spotify o YouTube mfethu yonke indawo iyatholakala o Apple Music yeah vele uthi isikhaftini bizela amabizela izoyivelela so lo mculo uthi waqala una 14 years 14 years uyiqala nje lento uyibona kubani ubani lo wathi uma ubuka yena wathi hayi cha ngiyafisa ukushala impahle kanje kuneqhawe lakithi mfethu bekuthiwa ukhetho laba bathi ukhetho vele shaya hip hop yeah ukuhlala ke nabo noSmoza mfethu beshaya berecorda ngagcina nami lento yangingena ngaphakathi yabo ngaqala ngazama ku hip hop ngabona ukuthi hayi hip hop yangikhawatha mfethu oma punchlines la ngiyabona ngathi ngiqualify yeah yeah ngithe mangithi ngiyazama ngala ngavele ngabona ukuthi hayi ngathi isiphiwo sami silana yabo vele kwayinto yonke ihamba kamnandi wabakhona nabanye sengisebenze nabo njengamanje ngabona ukuthi hayi kuyaqhubeka koThipho ngithi khona isazophuma nayo futhi le yeah isigibela phezulu kwendlu batshela umabizela amabizela bayazela benzani bayayizela yeah awugijima naye yeah bayayizela manje ngiyakuzwa ukuthi indaba yesikole siqedile abaculi abaningi abanye mhlawumbe nje laba bakudala wayethi umuntu uma enephupho agcina azakhohle ngisho na yesikole wena ubhekana kanjani nesikole nomusic ngala mfethu ukuthi mina ngumuntu mfethu angeke ngisho ukuthi mhlambe ngihlakaniphile ngisebenza kanzima ngoba nginaso isikole ngeke ngikufihle lokho ngisiqede iminyaka sengidlulile bengifeyila kodwa hayi ngoba yimina obevila lapha mfethu yabo yeah ngisebenza kanzima nakhona ngiyaphusha namanje so ngasingakubona ngelinye ilanga umculo wakho wenza mhlawumbe usebenzisana nabantu bakaMaskandi noma ukholo nombani zalo mina nginankinga njoba ngisho lento ifana nobizo kimi yabo awukho umculo ngangihlula ngisho njalo ngikholelwa lapho mhlawumbe umuntu okubuka akuqale njengamanzi ophuthu athi hayi ayikho lena
ungakwazi nje ukudlala nje mhlawumbe ngezwide production udlale nje noma ungakwazi ukudlala ngendlela yakhe eseceleni ubazwise ukuthi yini oyiphethe futhi ngoze ngikulekelele ukuthi ubambe naleyo wabambe wo2 ungakwazi ukudlala nomnini nomngephi zali that's all right zali hayi siqala agibela phezulu kwendlu ubatshela mabizela bayasela benzani bayasela hima kufika thina ntwana kuvele kushube anale namba lokishila ikhanda zule ayenze ingane kuba izule awonke umuntu ulale ngathi ajiva wonke umuntu ulale ngathi ajiva awonke umuntu ulale ngathi ajiva hima bizela isigeleke umzekezeke la ngiphuma khona ngiyingozi la ngifika khona ngiyighost awu noma ungangicrossa ebusuku uzongibona mawulele bese kuba yile sengidangazi namhlanje sengingathi fahla kulepho ngikhipha iphuma izolo ebusuku ngabo wani ya yona ke mfethu ingoma yokuthi khona noDezi ushayile mfethu nami ngase ngiyangena sibathathu kahle kufika uAdnasoli ushaya ibeat bese kuba uDezi uculile naye waphindwa iMasterish ushaya ichorus uDezi mfethu uyasho ukuthi isikumnandi it's so la bese ngiyangena ke mina ngithi kubusabashisa mfana sikubusabashisa sabasusa mfana yabo ngihamba kanjalo nje njalo kodwa ngicathi mhlawumbe izozwakala kwamba abantu bazoyizwa ngoba iyatholakala yonke indawo nezali mawuyibheka nje uzosho ukuthi Bizela Mabizela featuring Adnasol and Dizzybag kumnandi la hloko sa sathi ngifuna ukusho lo khona lokho ukuthi hayi abagijima abantu bawezwe uyabothi mayishaya shuthi kushoda le sound le uyezwa ukuthi hayi mase kugaxele ne sound yakhona lezi into zakhona mina ngazi umaskando hayi ngiyodedela zali intambo ngeshisa usakazi zayi ngizwa kahle mfethu so abantu mhlawumbe ngelina abanye abafisa ukubhukha njengoba bekubona njengamanje ku social media bakubamba kanjani number yakhe itholakala kanjani wazali ku social media mfethu Bizela Mabizela nje yonke indawo Instagram TikTok Facebook Bizela Mabizela TikTok Bizela Mabizela 2K inamba zalo kithi 069 247 3394 so omunye umuntu mhlawumbe osakhula afisa ukufika mhlawumbe kuleli zinga wona usufikile kulona because khona umuntu umusic wakho ongawufaka indawo yabo usafisa ukuthi nami ngiyafisa yazi umusic wami bawuseshe kanje usayiculela ekhaya mhlawumbe usayiculela ngama road on abambe road on kanje yabo understand wena kuleli zinga usufike kulona iziphi mhlawumbe ingqinamba okwahlangabezana nazo uningi zalo mfethu nokuthi ungigcina ukubona wena kungaphakathi wena ungeke ukwazi ukuthi ukukhiphe mina isikhathi esikhulu ngijwayele ukuthi ngikhiphe ngomeni lokho mfethu ukuthi ukuthi angikwazi ukuyikhuluma into ngibona umuntu ongakhonzileke vele ukukhuluma mfethu njalo nabanye kubhlungu mfethu uthola ukuthi uzosebenzisana umuntu mhlambe uyasebenza ekhipha ingoma uhlala uncoma mfethu umposter yabo wena masukhipha avele umuntu ayibukela ithulela uthola ukuthi uyabona ukuthi uyabuka mfethu ayikho into ebhlungu njengaleyo ukubekezela nje mfethu uyiphusha sekulula ke manje sikukhona no DistroKid nami ngiyisebenzela ngawo uthola mawukhokhela kokhu 499 uhluphi mfethu so isupport kuplay ithola khona kakhulu omunye umuntu usupport emakhaya omunye usupport wayesilungini ivelaphi ngifuna ukuqamba amanga mfethu emakhaya bona bangisupporta kodwa hayi kakhulu ukuthi vele ke abantu okhulele phambi kwaba ngazi mhlawumbe understand lonto ukuyibone nawe abakuniki le support abantu abangakwazi abazohlala mfethu bekusupport yabo i-support ngifike ngayithola leThekwini bafo kakhulu bangisupporta namanje futhi nabo bakhaya bangisupporta kodwa hayi nje ngala mhlawumbe kwenza ukuthi nabantu baningi la eThekwini yabo abathanda umculo Brazo ngibuye ngize kuwena njengo DJ insizwa le ngeyakini futhi angithi engazi nganibiza ngeinsizwa noma befuna ngithi umjida lo amajongo umfethu lo ngwakini yabo uyambona uyakhula phambi kwakho uyazama nawe uyazama eceleni mhlambe umphako ongamupha wona ukuthi lolu hambo alihambe kanjani ungathi mina mfethu ngeke ngande kakhulu because even lokho engikwenzayo mina ngikufundele kuyena because ngikuthathe kuyena yabo ngabe ngiqamba amanga nje mengikhuluma ngomuntu ongaphandle konke engikona namanje okwakhe nguyena kahle kahle yabo manje mina engingakusho ukuthi kuloka ayikona manje akaqhubeka kube ikona because sekusele kancane sokude kakhulu lo muntu simbone efufuse zama baba manje mase kwazi ukuthi naye kube khona into ayenzayo ibona ukuthi iyaphumelela
sengizima ukuthi ungathi akabheka abanye abantu okungcono akame kulento amikuyona because uyayazi into ayenzayo mina nje ngiphela lapho Hey, yaza khuluma mnandi letsotsi. Hayi waza wakhuluma ubani omdala ubafo. yena umdala Hey. Ngikhuluma. Awakhuluma mnandi so mfethu angifuni sikuvele ngaphandle na uDJ uyaphusha ngendlela ophusha ngayo ku social media bakubamba kanjani bafo? mina mfethu umangi nje mfethu umangi yonke indawo umangi SA yabo kodwa ke entweni eziningi noma ngabona kuma platforms angikho omningi ke mina yabo into eziningi jwayele ukuthi even ama gigs siwathola ngayo bafo because abantu abaningi baxhumana naye mina ngikho ke eminingi la yabo come on njengaleso sikhathi nayi ghost ngisho nje ukuthi angiphethe yena lapha yena umuntu ophethe yabo kube siwa senkampani ngabe ngithi mhlawumbe yena imanager mfethu Akuvamisile yazi ukuthi ubone omunye umuntu evuma omunye umuntu yabo akuvamisile namhlezi ngisho ukuthi khona abantu engibukela kubona ngibatshele kodwa ngoba sizile ngalokho namhlanje but ngiyayithanda eshowe lo mfethu yabo yeah akuvamisile ukuthi omunye umuntu avume omunye umuntu yeah so mfethu hayi mina ngicabanga ukuthi njengoba uphusha kuzoqhubeka nje konke kube kuhle kodwa khona izinto kufanele uyigade empilweni yabo Thabe sengezwe kuwena njengoba uphusha kangaka iziphi izinto uyigade omunye umuntu ethe mina ngiyengada amantombazane eza kakhulu ngiyengada abangani wena yini oyigada kakhulu ukuze uhlale nje ungaphazamiseki Mfethu nawo amantombazane kodwa ukuthi vela ngingenako umuntu okhonza amantombazane. yeah Ngisho esipani ngebahlali bengohwayela mfethu abayazi. Mina ingozi ngiyayikopola mfethu. Yeah. Ngilo muntu mfethu wona amantombazane nabo utshwala mfethu. Ngoba bayaphazamisana mfethu ngifuna ukugoqa. yeah Gcina udideka uthola ukuthi kade mhlawumbe kade kumele uyoperform endaweni ukuthi ngenxa yokuthi manje kuyashibiza usayanga. Yona into ekuyangishaya before leyo ngabona ukuthi angiyaleka. yeah Ngavuka ngayithatha ke kodwa ngavuka njengoba ngibuyile manje. yeah kodwa bona uyafika kancane kubona Hayi kancane. ku right mfethu kuhle ukukhipha amahloni uma umjida yabo yeah so mfethu mhlambe sesiphetha ngingathanda ukuzwa kuwena mhlawumbe ufisa ukuphetha ngalo umlayezo ongathanda ukudlulisa kubantu emakhaya ukuthi baqhubeke bekusupporte nabasaphanta baqhubeke baphanta niphante nonke yabo ya koze kukhanya ungathini nje Yazalo mfethu usahlanganisa akaqhubeke mfethu ahlanganisa angakhohlwa ukuthi ukuhlonipha ukuthi abantu bayahlonishwa zalo. Akuzona zonke izakona umthandazo ohlala ukuvulela ukuthi uzohlala uthandaza nokuphilisana nabantu zalo kuyakusiza indlela ophilisana ngayo. yeah Mazi omunye umuntu mfethu. Nokuyicela abantu bangisupport. Hayi ingoma ezimnandi ziyeza mfethu zisazolonyaka kuyafika. yeah Kulonyaka mfethu. Seze ingoma mfethu ezimnandi futhi hayi ukuthi zalo mhlawumbe ingoma nje. yeah mhlawumbe khona ukubona ukuthi hayi ngathi sikushile lazo into ngiyakukhumbula ufisa ukukusha akukho Hayi zalo mfethu hayi. yeah Sibambile ngezalo nokucela ukuthi abantu system usinayo nozalo mfethu. yeah Sehlikile kade siko 7000 sehlikile manje siko 4000 siyacela abantu basiqashe bandla siyatholakala siyafika noma ngabulaphi sifike sikudlalele siya DJya yonke into mfethu khuleka siyakwazi ukujabulisa abantu ngisho kuthiwa seclubini. Ngicabanga ukuthi into enhle kakhulu lekubona abafethu bezama basebasha sizama sonke nje mawuthi nawe uyafisa ngelanga ukuthi sihlale nawe kanje ungasibamba kwi-Facebook page @Zwide Production, TikTok na Instagram @Zwide Production, WhatsApp number 0769216324 mfethu bambe nje social media yakho usitshela utholakala kanjani inamba yakho futhi okugcina sesiphethe Boza li social media ubizela amabizela nje. yeah Bese kuthi ku TikTok bizela amabizela 2K. I-cellphone number 069 247 3394 yeah 069 247 3394. yeah mfethu siyawugxilile kakhulu ku social media WhatsApp number mfethu mawekubamba nje mfethu sesingafaka nje yona inamba kuphela ya WhatsApp 060 488 2178 060 488 2178 usiphena ke loyo mfethu abafethu mawakakhuluma nani nginifisela inhlanhla nje ohambeni lwene Jabula thina zalo siyayibongela nawe njalo. Yeah siyabonga kakhulu mbukeli lapho ngasekhaya uqhubeka usupport nje la kwiZwide Production ungagcini ngokusupporta thina kuphela abafethu abasuke bezivakashele nihambe niyongena ama page wabo niwafollowe landele yonke into abayenzayo siyabonga kakhulu